Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathele amazibela My Brother's Keeper angomhla ka-5 September. Yo guys, yazi abeka bathi abantu fearmen, hayi ngiyacabanga ukuthi basuke beqinisile. Nangudonga likaMavuso guys, uya lapha yakhathazile, uphethe imbali, khona amaswidi, khona ukudla, uthi ukhathazile. Hayibo, manje ucabanga ukuthi lezi imbali nje zizomane ishintshe konke okade sikwenzeka la kuthina. Usethi udonga cha, ngicela nje uhlale phansi, ukhona ngifuna ukutshela khona. Ayike ahlale phansi ukhathazile, qede lapho udonga ufake isandla ephaketheni, abuye nendandatho, aqede awe ngedolo phansi athi ngizokushintsha nje le ndandatho endala, ngikufake indandatho entsha ngoba ngifuna mina siqale kabusha. Khathazile, wena wakhile lo muzi wale ekhaya futhi uyadingeka kulo muzi, isisekelo sakulo muzi. Eyi wancibile kanje ngerama-ke naye Nkosi yami. Ukhathazile ezwe umyeni wakhe ekhuluma kamnandi kanje, wamkhipha le ndandatho le ayithenga bengekabi nazo imali yabo le isanduku omnyama, waqeda wafaka elela amadayimane ngoba phela usewumiliyoneri ubhuti. Guys, ujabulile ukhathazile Nkosi yami, engazi ukuthi ujabula nje kunale bhomu lelo ukuthi elinde ukuqhuma noma inini. Guys, nangu futhi udonga likaMavuso siyaphike manje, siya lapha yakuhlala khona unkosazana. Nakhona ufake isandla ephaketheni, wadonsa indandatho, wathi ngisacela ungenza indoda emadodeni unkosazana. Yabona mina nginjenje namhlanje, ngiyusozimali kungenxa yakho, wena ngithathiwa ngibeke ezingeni. Wathi uthi uyazama ukunqaba unkosazana, wathi ngicela uvume vuma. Wathi unkosazana ngeke ngikwazi ukuthi ngivume le relationship eyakhiwe ngaphezu kwenyembezi. Wathi hayibo, ngizokulungisa lokho, ngizokulungisa, wena vuma. Hey guys, ngibona umuno nje kankosazana ufake nonzipho impela, oludo lucijile, ululeka wamukela indandatho kadonga. Hey guys, hayi uke wazama bandlundumiso ukumtshela ubafo ukuthi hey yeka lento yenza uzolahlekelwa okukhona kokungekho. Kwasho ukuthi hayibo, ikhanda likadonga liyaduma ngonkosazana. Wathi mina bafo ngeke ngilenze iphutha elenziwe ubaba. Ubaba wakumele nje amthathe umaka Nqubeko, asale semshada, angamane nje amlahle. Mina-ke ngizokwenza ukuthi izinto zibe right, ngizomshada unkosazane, ngeke ngiloke ngiba yigwala njengobaba. Nango-ke futhi Donga usebuyela nkosikazi wakhe ukhathazile. Awu lapho ukhathazile bexova ujeqe ejabule Nkosi, ecela ngisho ucela ethi wathi udonga eyi kuyangijabulisa ukubona ujabule kanje. Wathi yazi mnyeni wami, ngifuna ukuthi ngitshele nje ukuthi hey sidlule ebunzimeni, kuthe sekunzima ngathi yazi manje sengincamela ukuthi ngiwushiye walo mshado, kodwa ngamane ngawa ngedolo phansi ngakhuleka. Kuthe sengikhuleka wangibonisa indlela ubaba uNkulunkulu, wathi mangawushiya umshado wami sengiwusebenzela iminyaka eminingi kangaka, angihlale nje ngibekezele ngoba akusizi ukushiya umshado wami kwinto engekho nje. Wamane wathi udonga mala lapho-ke nkosikazi. Utheme ethi qala phezu kwetafula, kukhona immese, wathatha immese guys wayigudluzela eceleni ngoba uyazi ukuthi le bhomu azoyiqhumisa angase ayithole segwazwa. Egwazwa uyena ukhathazile. Uthe ngikhatha kunendlela ambiza ngayo ukhathazile, ubuye athi Ntombo, athi Ntombo ungayibizi ngento engekho. Waxeka manje ukhathazile ukuthi hawu uthini manje udonga methi i-relationship yakhe nonkosazana into engekho, yena mesho njalo athi ungathi into engekho. Wathi ngisho ngoba unkosazane uyangena manje. Hayi, wathi angizwanga. Wathi ngisho ukuthi ngifuna ukubenza umfazi, ngifuna ngene emagcekeni ale khaya, ngifuna isithembu. Awema yeyi khathazile ujeqe lo kade uxova, ngubona usuqala ukukhukhumala kodwa ubise esayidini. Abengasawuxova, umane wayekukhumalela wedwa esayidini. Guys, umane washaya inzululwane, wabuka umhlaba ukuthi ngabe uyaphupha noma ngampela lento esho udonga iyiqiniso. Yo guys, ngikaze ngibone umuntu eshawa isitina kanje. Shuthi kahle kahle udonga ubeyiplanile lento le, yingakho gijime waqala wanikeza yena ukhathazile indandatho before eyonika unkosazane, ngoba nokhathazile bezosho ukuthi ingeja unkosazane ngamadayimane, mina ngisagcwele upomla emnweni wami. So uyayiphephetha lento le, ushaya ngapha. Yey amadoda, hayi asazi uzala nkomoni. Guys, aphela lapha kamazibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.